Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ke thinta uGabisile nolwazi, izinto nje okumele kuyilindele phakathi kwakhe kuGabisile benolwazi. So sesiyaziwa ke sisu sakhe uGabisile noma izeke kunzima for uDifa ukuthi ke si-accept. Ibhlungu into ke ezokwehlekela uGabisile kuloke leli viki. So lapha kumathiza ke bayaveza ukuthi ke uMamzobe uzothatha ke isinqumo sokuthi ke kumele kuyobikwa isisu lapha kwaSifociya. Bazobe ke sebehamba beya lapha kwaMthiyane khona ke kwaSifociya. Okubhlungu ke lambukeli ukuthi ke ulwazi ke uzomphika uGabisile mabembuza ngaye and uzosiphika ke futhi isisu, uzothi nje akamazi uGabisile and futhi ke akaza mmithisa. Ulwazi uzophika isisu ngenxa kama wakhe uMaximba and ke uGabisile uzophoxeka kakhulu, kodwa kuMamzobe uzozama ukuthi ke elwele indodakazi yakhe. Okunye ke futhi ke laba kuvezile okuzokwenzeka ke emavikini azayo, baveza ukuthi ke lento izodala ukuthi ke uDifa benosifociya bengazwani bexabane, kuyoze ke kungenelele uSiphamandla, uyena uzozezame ukuthi ke ebalamule and futhi ke basi. Okunye ke futhi ke laba kuvezile baveza ukuthi ke uMaximba uzobeke sethatha isinqumo sokuthi ke ulwazi eshade noJabu. Injalo ke mbukeli indaba ke thinta uGabisile, indaba ke ebhlungu. Kusazoba ke nedrama ke eningi between umndeni ke wakwaGumede nomndeni wakwaMthiyane. Yizo ke lezi mbukela ade ngikuphathele zona. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.